Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel here. Please subscribe before the end of the video if you're returning. Thank you for love and support. I appreciate. So siqale ekuqaleni kulaba abazi Uthando Nes'thembu befika nje umndeni waMseleku le video zokubhora. Kodwa abathandayo ukuthi sibuyele nabemuva akunankinga. Abangazi ukuthi Uthando Nes'thembu uqala season 1 le video izoba mnandi ngoba manje sizoloko sithola isigaxa njengami nje usizon 1 angaze ngibuke ngabuka nje episode yokugcina ku-season 1. So lana episode 1 season 1 ubaba Mseleku uyasichaza ukuthi uMusa wakamseleku ube na 43 mabeqala uvela kule TV show. Inkosikazi endala uMacele, ulandelwa uMayeni, elandelwa uMakhumalo, elandelwa uMangabe. Uthi uMacele ubabakhe. uMacele kuphela uthi ubabakhe uyindoda enothando. Umuntu olungile, osithobile, ohloniphekile kusho uMayeni. uMakhumalo uthi ngiyamthanda lo bhuti. I don't know but ngiyamthanda kusho uMakhumalo. uMangabe uthi inkosi yami enangiziboni ngiphila ngaphandle kwakhe. Uthi-ke ubaba Mseleku ufisa ukuba nabantwana abawu-20 noma bangaphezulu ka-20 kodwa manje usenabantwana abawu-10. Season 1-ke lwangithi niyakhumbula guys, laba babesafika khona ubaba Mseleku agijima yedwa abemlandele mase bephakamisa izandla. Ngiyadlala kodwa vele babenze njalo-ke. So uthi uMacele unkosikazi wakhe wokuqala akakhulumi kakhulu kodwa uma ukhuluma into angayithandi uyakubeka nje esithombeni ukuthi lokho angamsani nakho. Wamnyathela emsileni uyakukhombisa futhi ukuthi hayi kanjalo, akenziwa kanjalo. U-open nje imizwa yakhe akayifihli. Hayi nathi umamkhulu simazi ukuthi TV show kodwa sesimbonile ukuthi usobala ngokuthi uzizwa kanjani ngento ethini kulokho esesikubona kwi-TV show. Kulandele uMayeni. Indlela achaza ngayo uMayeni iyafana nendlela echaza ngayo umamkhulu. And ngempela uma ubhekisisa uMayeni nomamkhulu bahluke kancane. Ilento yokuthi nje into mayithi bayasho ukuthi ithi, mayiqondile bayasho ukuthi iqondile. Ukuthi-ke uMayeni ubuyecofa ifoni kakhulu. Uthi ubaba Mseleku kube khona uMayeni ophansi ongakhulumeli phezulu kodwa futhi wathi kumnyathela ikhona nawe uyakuphusha ukuthi hayi bo musuke umnyathela kodwa nje uyalalela futhi kahle ukuze athole ukuthi uthini. Mayingakuzwa futhi uyakutshela ukuthi hayi lento oyikhulumayo engathi ihamba nomoya, uthini kahle kahle izwakale inkulumo. Kube noMakhumalo. uMakhumalo uke waba nokufihla indlela azizwa ngayo kodwa sehambe wavuleleka njengamanje nje lento oyitholayo ngoMakhumalo iyona kanti kuqala ubeyifihla imizwa yakhe. Ake sithi-ke thina ngoba sibabamba kwi-TV show leyo ukuthi ubeyifihla imizwa yakhe siyayibona kancane masibona i-TV show ngoba uMakhumalo unalento yokuthi konke ku-right ukuthi noma ungamnikeza ulamula athi usweet kodwa ulamula wazi ukuthi umuncu. Lento siyibona ku-TV show asisho ukuthi unjani uMakhumalo. Sizwa ningaxabani. Kube uMakhumalo. uMakhumalo sengidlulile kuye. Kube uMangabe. Ubaba Mseleku njalo bachazayo. uMangabe unamagqubu. Uyathula kodwa unamagqubu. La magqubu ubaba Mseleku akasho ukuthi igqubu leli elihle ukuthi ungakhohlwa izinto ezibalulekile. Manje wathi nje unamagqubu akakhohlwa akadlulisi kalula. Noma uma Mangabe unento yokuthi nje hey angenziwa kanjalo mase ubaba Mseleku yena ayijike ethi yiqo asazi. Kodwa yonke le ichaza uMseleku ngamakhosikazi akhe awu4. Uselandela ukuthi indlela abashade ngayo akusiyi indlela abahlangane ngayo. Kube khona uMayeni
second wife ofike kuqala kunalamakhosikazi awu4 akhona. Mayefika uMayeni bathandana ubaba uMseleku engakasicabangi isithembu kanti usazoya eShoprite baba uMseleku shuthi wayengakayiki eShoprite. Ngicela ningangishayi ningijwayele. Ubaba uMseleku uthi-ke wahlangana noMayeni kwabamnandi bathandana wangayicabanga indaba yokuba i-polygamist. Kwasengenzeka kwathi qhwi wavukelwa umbono wokuthi uzoba namakhosikazi amaningi ngoba yinto akwayixoxa nogogo ukayisho lento uMseleku. Kodwa-ke asisho thina ngokucabanga kwethu thina ababukeli ngoba sesibalalelile. Ubaba uMseleku wahamba waya eShoprite wahlangana nomunye usisi owayehamba nomunye ubhuti ayicabanga ukuthi u-girlfriend or boyfriend, kodwa wathi embuka wathi hayi lo sisi lo ucishe efane noMayeni, kodwa futhi lo sisi unento ehlukile. Kwase-ke yabo le picture le yakhe yesithembu nevision yavele yathi ba. Mayisisuka lapho wabuyela kuMayeni wasiyamtshela ukuthi hayi sizoshada sithandwa, kodwa manje umshado esizoshada akusiwo lo ucabangayo, khona nabanye, khona nomunye sengibonile. Hawu Mayeni-ke ekhaya bangena isonto elingahambisani nokuthi ubaba akabe namakhosikazi angaphezu kwamabili, lento esayizwa. Mayeni-ke mayikhuluma umndeni wathi hayi ngeke owethu umntwana ayewufaka ekukhulumeni nesonto lithi cha. Ngaleso sikhathi aqhamuka uMacele. Hayi uMacele wathi ayizwa-ke nje yonke lento ukuthi hayi kuzoba ney'ngane eziwu-20, umndeni uzoba mkhulu, kuzoba namabhizinisi futhi amaningi, yonke into izoba right, namakhosikazi azohlala kahle, iy'moto zoba khona, kuzoba nezindlu, yena eyakhe kuyoba le kude eyakhe ihluke, ayihlalele futhi nje kamnandi le kude. Ngapha-ke eMzumbe behlale-ke abanye osisi. Wathi uMacele shabuke ziyashada, bashada uMacele. Ha, into engingayazi-ke nini ukuthi ngesikhathi uMacele eshada uMayeni watshelwa abantu edolobheni bathi umshado wakho namhlanje. Hayi Mayeni ngiyamjaja, wayengahambi ngani yobuka. Kodwa phela mina ngiyayidlalela ngithi ngiyazi ukuthi uma ngixoxele iy'ndaba lana ngixoxele i-TV show fanele ngiphinde ngenze ihaba kancane, kodwa wayengahambi ngani. Hawu iphakade lakhe angithi niyambona ukuthi uMayeni uhlala be-emotional nje. uMayeni inhliziyo yakhe igxile kubaba lapha, kubaba waseMzumbe futhi lapho khona into amuthi chupho yona kancane ngoba yabo mama uyibuka ngempela leyo show uyabona ukuthi uMayeni unamathele ubaba uMseleku ngenhliziyo unamathele. Angikho-ke lapha hayi nami kodwa hhayi-ke uthi ubaba uMseleku ilo nto-ke yenza uMacele abe phambili, uMayeni alandele uMacele, kube kuMayeni owayeyintombi ephambili. Shuthi noMayeni naye waba nomzuzu woku-understand-a bakithi ukuthi-ke phela manje uMacele usekhona, ayisekho into angayenza. Uthi uMacele-ke yena ngesikhathi efika wazazela ukuthi nje uzitholele umuntu wakhe, ukuthi khona wayekhona hayi azayibone leyo nto. Mina-ke hayi mina guys, mina ngithi hayi Macele mamkhulu, khona indawo encane mina engiyithathayo ukuthi ubhuti ozoshada naye ningaze nifike emshadweni khona lento le ekubantu besifazane ukuthi nje umzimba uvele uthi lo bhuti lo khona sesathandana naye, ungabonanga message, ungabonanga lutho nje, iyazenzakalela nje iyindalo. Uma mkhulu akaze ayifile leyo nto ukuthi ngiyamhlekisa khona, kodwa lokho ukuhleka mayisehleka kakhulu kangaka khona omunye osemhlekisa. Lokhu kuhleka kwami nayiqala kuphele la, manje lokhu kuhleka okunye
Yabo nje le tone lesehleka ngayo le isihamba nomunye umuntu. Azayizwa leyo nto. Hayi-ke phela silalela isitori esixoxwa umamkhulu nobaba Mseleku namakhosikazi akho. Uthi umamkhulu yena kwafika kwaba uye wabona ukuthi hayi lezi ndlu azazihlala umuntu. Wangena-ke phakathi endlini kwaba right, wayilungisa zaqonda. Uthi-ke uMayeni, ngoba phela uMayeni yena uyamazi ubaba Mseleku, wabona ngo-2000 ukuthi hayi lokhu kuswenka, lokhu asekuswenka manje khona into esiyenzeka. Kanti wayesekhona umamkhulu, and umamkhulu eseshilo ukuthi ngizoshada nobaba ongashadile, leyo kuba yi-polygamist yakhe, kodwa mina ngimthole engashadile. Noma bengashada abanye ngeke besawacula amaculo athile ngoba umthetho awusabavumeli ngoba sesishadile. Ngase isithembu madoda, ngiyanixoxela njalo ningabaleki. Kwasiye uMakhumalo noMangwabe abashada ngokulandelana. Wathi indlela abashada ngayo wabashadisa nje balamana njengamawele, kusho ubaba Mseleku. Ngesikhathi ehlangana nabo, hayi wabona ukuthi uMakhumalo uthobekile, wase uzomtholela umngane okumbali, uMangwabe. NoMangwabe wathi efika kuMangwabe, naye uMangwabe asazi noMangwabe afika apretend yini, ngoba leyo ukuthi uMangwabe wayi-understand ekuqaleni. NoMangwabe lo esimthandayo manje, lo esipheka naye ephinda sithulela iy'mpahla, asazi ukuthi wayi-understanda ngempela yini. uMangwabe kuthi wafike nje wazibonela umngani wakhe angathi umazi kudala, yonke into yabamnandi, baze bavezwa sebesina beshaya ingoma. Ngathi babeshaya ingoma belindile ukuthi ubani uzoshada kuqala, ngoba phela bona i-friendship yabo iqale beyama-girlfriend bobabili. Manje ibona nje leyo nto yokubukana ukuthi hayibo umngani wami kwasha wacima, mase bakhona ukuthi hayibo uthi-ke uzohambisa iy'nkomo ey'ngaki. Yo, hayi uMakhumalo noMangwabe bebesichazele lobo mngani babo, sifuna uku-understanda kahle ekuqaleni, hhayi lokhu abakukha phezulu. Ngoba sikhele phezulu ukuthi uMseleku wafike wami-introduce kimi as a girlfriend, nami ngamamukela as a girlfriend. Hayibo, usalindele ukuthi uzoba u-husband wakho wamukela ukuthi i-girlfriend, nathandana. Kodwa phela azifani guys, angisifani vele, iy'nhliziyo zethu azifani. Thina nje sesingesicabangi yonke leyo nto. Basho-ke iminyaka yabo kuMakhumalo ngalesa sikhathi wayeno-28, uMangwabe-ke wayene-34. Nje uMakhumalo aze acabanga ukuthi hey lo sisi mdala ngisho kunami, mhlambe ngase enze nje ukusa ushado yena kuqala. Hhayi akayicabanganga leyo nto. uMakhumalo uthobekile nje ngegama lakhe. Yadlula-ke lapho kwase kuvela-ke iy'ngane-ke abo sebevezwa ngabantwana ukuthi bangaki, nje bazizwa kanjani, bonke futhi ba-happy abantwana. Ubaba uyabanikeza isikhathi. Ngikhohlwe izindlu. Hhayi kwavezwa ukuthi ubaba uyabanakekela, uyabakhela izindlu, yonke nje into yenziwa ubaba. Kwavele yaMayeni indlu, kodwa engingakukhumbulayo ngezindlu, ngabona kaMangwabe ngathi yona enkulu kunazo zonke. Umqondo wami, ngoba umqondo bengiyicabangile nami ezami izinto, ngathi hayi engathi uMangwabe shuthi wayincengiwe, yini yakhe indlu enkulu ukudlula amanye amakhosikazi. Shuthi uMangwabe wayibeka phansi ama-terms and conditions ukuthi nje uzongakhela indlu enkulu kakhulu, futhi uma usungakhela indlu enkulu kakhulu akekho uzongena emva kwami ngoba namanje akekho. Ngathi mina hayibo, indlu yaMangwabe yabankulu. Hayibo, angazi-ke phela mhlawumbe kwakuyeyami i-TV sengikhombisa amanga, angazi. Kwadlula-ke lapho kwavela abo basho ukuthi ubaba-ke nje uyindoda elungile, noSine basitshela iminyaka yabo, noMbilo kwase kuba umnqobi-ke. Khona owangibuza ngomnqobi ukuthi iphi ingane ababa Mseleku. Umnqobi ingane
kasisi kaBaba uMseleku. Nomnqobi-ke wathi nje umalume unenhliziyo enhle, ayikho futhi into angabenzeli yona, ubaphethe kahle, yonke into abayicelayo bayayithola. Kwaba yindaba yey'moto. Amakhosikazi ana-2, kodwa ezikamamkhulu ngoba umamkhulu okwakhe konke kuhlukile. Kufanele kwamamkhulu kuhambe neposition yokuba umamkhulu. Imoto zamamkhulu Mercedes only. Base kuthi-ke uMayeni noMaNkhumalo noMaNgwaba bona-ke balapha egcekeni laseMzumbe. eMzumbe umgwaqo wakhona ubuye-ke ungabi muhle kahle, so badinga lezi ey'the ukuphakama ey'khahlela amatshe. Kwasho uBaba uMseleku ukuthi-ke uMayeni, uMaNkhumalo noMaNgwabe-ke bona banalezi ey'khahlela amatshe, mase kuba yilezi-ke ayithenge ezinye-ke sesibona nathi sesiyingxenye. Yizo lezo ayithola sebevala amehlo sekusengena iSouth Africa yonke seyithi, hey, uBaba uMseleku nasemsebenzini sekuthiwa uBaba uMseleku wase-KZN. Ngithi uBaba uMseleku wase-KZN wenzeni? Ngoba phela ngangayibuki ishow. Wathi uBaba uMseleku uthenga imoto eziwu-4. Ngathi hayibo, uthenga imoto eziwu-4 kwenze njani? Bathi wazi Uthando Nes'thembu. Ngathi kozala Uthando Nes'thembu. Uthando Nes'thembu uBaba uMseleku wase-KZN oshada amakhosikazi awu-4. Asimoshada amakhosikazi awu-4. Bathi une-TV show yadlala kuMzansi Magic. uBaba uMseleku unamakhosikazi awu-4. Ngathi mina kuphilwa kanjani lapho? Bathi mina hayibo, uyibukele yaso imnandi, uzoyibona nje nawe uzoyithanda. Ngathi hayi, ngathi nje ngingawaboni la makhosi, phela ngangawaboni-ke nani khulumani into engiyithanda ngangawaboni ngaleso sikhathi. Ngathi mina hayibo, ubaba-ke lo uyawathemba amakhosikazi akhe awu-4. Bathi wena hayibo, phela uBaba uMseleku e-KZN. Ngathi mina ayiteke leni isho yase-KZN angiyazi, ngiqala ngani? Emsebenzini kwakungaleso sikhathi kwakuyimina ngedwa umZulu. Besho ukuthi hayibo, obaba base-KZN baney'mali. Mina ngizwa ngingayithembi lento eyikhulumayo. Kanti ngizohlangana nomunye usisi owenza amahlaya, umngani wami ongasiye kumngani wami ongangazi. Sengiyanixoxela ukuthi Uthando Nes'thembu ngaqala kanjani ukuthi ngiyibukele show. Khona lo sisi okhuluma ilanguage engingayazi, angazi ukuthi iyiphi ilanguage ayikhulumayo, kodwa nje icishe ifane nesiZulu. Lo wayethi, hey, uBaba uMseleku uphila kamnandi. uBaba uMseleku unamakhosikazi, uphuma lana ehambe eyovakashela unkosikazi nje. uBaba uMseleku uyibhoza. Hayibo, ngizonifunela lo sisi ukuthi ubani. Ngathi ufuthi ngiyamazi, ukhuluma ilanguage engingayazi. Ngathi lo mngani wami mawuthi naye ayibuka le show kufanele ukuthi ngiyibuke. Loya sisi womngani wami uthi uyangihlekisa social media, ngazi ukuthi ngingasamtholi manje. Manje ngingabona amavidiyo akhe nje uyangiqeda. Ngiqedwe indlela akhuluma ngayo, amagama uyawanqamula, awabizeki, angazi ukuthi kwenze kanjani. Kodwa usomahlaya. Ngiyazi ukuthi niyamazi, ngizomfunda ngimthole. Ngaqala phela ukubuka ishow, basho ukuthi manje mase ngiyibuka sekade kwadlula kwesizini 2 sengibamba lokhu esengikubona ngalesi sikhathi. Kodwa ngathi ngiyibuka nje, hayi ngababaza ngathi hayi bayasikhohlisa, bathi United Sisters. Ngathi hayi babuye bebukane ngenye indlela i-unity, kodwa emehlweni ayikho kahle 100%. Kodwa bona abacabene kangakanani. Kodwa mase ubuka amehlo, ubuka indlela okubhekana ngayo etafuleni i-unity, uyasho ukuthi liyalahleka i-percent, phela uhusband uyedwa. Uyayibona leyo nto leyo mabehlele etafuleni, uhusband esezosho ukuthi engimthembayo, engazi ukuthi noma yinini akasoze angilahla. Umacele mase uthi hawu, nangu-ke ibulala imude etafuleni uhusband. Ajike athi phela vele ngiyazi emva kamacele uMayeni naye yoma nami noma kunjani. Athi uMayeni phela nebade nekude liyapheza. Ethi alikho-ke lesi ishoyo uyasikhohlisa-ke manje uMayeni, ngoba siyambona ukuthi ayiyena inhliziyo ithe uyanamathela. Hayi ngayivala-ke le video, abantu bangase bengafika nje
ngiyasho ukuthi yabo sengiqala ukukhuluma into engekho, ugesi usuhambile. Hambile ugesi manje, ingqondo yami ayisekho. Angivaleke le video, ningazeni ngicasukele. Ngiyabonga kakhulu support, ngiyabonga ngiqede. Bye.